Sinibingelele bantwana bakwethu, sinamukele uma ukuthi uyaqala ungena kuleli khasi wemukelekile, ulike uphinde usubscribe, ushare uma ukuthi uyashare. Abanye bathi bayawa-download-a amavidiyo wami, akunankinga nalokho ungawa-download-a, angiboni kulicala. Ngani zakwethu, ngicabanga ukuthi maninothisa kahle indlela esifundisana ngayo, akungikho ukuthi sifundisana umuthi kuphela but sibhekisana ezinye izinto ezokujula ngempilo, amandla acashile onawo noma obufihlelwe wona cause siya-understand ukuthi sidukisiwe singabantu, siphanjanisiwe namandla emvelaphi ethu. So sinikezwe lento okuthiwa imfundo yafika nenkolo futhi yafike yasiphazamisa kakhulu ey'ntweni ebesikholelwa kuzona ebezizazi. So lento yenza ukuthi singabi nazo iy'mpande ezijulile noma eziqondile ngesintu sethu nangemvelaphi yethu. So into engizama ukuyenza la, ngizama ukuthatha lolu lwazi esesinalo as singabantu abafundile noma siyisizukulwane esiphila kusona njengamanje cause siya-understand ukuthi isikhathi esiphila kusona sihluke kakhulu kunesikhathi esedlule. So ngizama ukuthi ngithathe lolu lwazi olukhona njengamanje oselihlaziwe ngabantu abaningi, lahlaziywa ngochwepheshe abaningi ukuze baphume ne-answer eyodwa, ngilihlanganise nesintu sakithi ukuze sikhiphe into ezosiphilisa cause ngiya-understand ukuthi isintu sakithi sesinama-loopholes noma sinolwazi olungasaqondile, selidayilethekile ulwazi. So sizozama ukukhanda i-bridge la phakathi kolwazi lwethu kanye nolwazi lobuchwepheshe esesinabo because kunzima ukuthi uphile emhlabeni wamanje ngolwazi lwakudala kuphela noma ngesintu kuphela. Kufanele lento ngathi ungayibhalansisa cause sinamathuluzi esinawo obuchwepheshe akwazi ukuhlaziya izinto ezijule kakhulu abantu basemandulo bengakwazi ukuyihlaziya. Lokho kusinikeza i-advantage noma kusinikeza ithuba lokuthi sikwazi uku-apply-a amandla noma u-apply-a ama-techniques athile ukuze sikwazi u-obtain-a la mandla noma u-acquire la mandla esinawo njengabantu, especially thina njengendlu emnyama sinamandla esinikezwe wona, sinamandla amakhulu kakhulu ngoba sinalento okuthiwa i-melanin. I-melanin yiyo le etholakala kwi-copper. I-copper iyona le esetshenziswayo kuma-device lawo okuxhumana, ama-communication devices, basebenzisa i-copper because ine-melanin. I-melanin ikwazi uku-conduct-a noma ukudlulisa information noma ukugcina information. So into ekanjalo ikunikeza amandla ukuthi ukwazi ukuxhumana nemimoya noma ukuxhumana nokungaphezu kokubonwa amehlo nenyama yethu esinayo. Ngiyazi lolu lwazi uma ngilichaza sometimes liyadida ngani ngoba izinto esizifundisiwe ngempilo zenza ukuthi singa-understand iqiniso okuyilona ngqo. Mina angithandi-ke ukuthi ngikhulume kakhulu ngenkolo noma ngikhulume kakhulu ngamasiko nani cause ngiya-understand ukuthi lento esikhuluma ngayo yamandla kamvelinqangi i-apply-a kuwo wonke umuntu. Ufana nalento le ekuthiwa ubani unemoya ubani akanamoya, akekho umuntu ongenayo imimoya, sonke sinemimoya since sinelokhuzana sinalento okuthiwa i-soul. I-soul ihambisana nemimoya because ukwazi ukubona izinto ezingabonwa ngamehlo enyama, lezi zinto ozibona through amaphupho wakho, lezi zinto ozibona through intuition yakho, lezi zinto ozibona through visualization. Leyo nto ikunikeza ithuba noma ikunikeza i-authority yokuthi ube ngumuntu oxhumana nemimoya. So asikukhiphe ekhanda lento yokuthi khona umuntu onemimoya khona umuntu ongenayo imimoya. Kuphela umehluko kuba ukuthi le mimoya isebenza ngokwezigaba ezehlukene, hhayi ukuthi uma kuthiwa unemimoya kuthiwa uzoba isangoma noma uzoba inyanga. It's not like that. Lento le isuke izoveza ubuwena noma amandla onawo kuya ngokuthi uphiwe ini. Angeke sazi ukuthi ngale mimoya onayo yini ozoyenza ezweni. Into esingayenza thina njengabelaphi noma njengabantu asebethe thuthu ngolwazi ekwelapheni, singaku-advise-a sikunike amakhambi, sikwelule, sikukhombise indlela yokukwazi ukuthi u-activate la mandla akho, kodwa ekugcineni kwakho konke amandla akuwena, alele kuwena mntanekhehla. Mina angeke ngikunike lutho even if ngikhuluma ngemithi le yemali. Lezi zinto engikhuluma ngazo zisiza umuntu osuke understand-a ukuthi i-energy isebenza kanjani, si-manipulate-a kanjani i-energy cause unamandla ngaphakathi kuwena, iy'hlahla zinamandla, unamandla akhona around wena. So kukuwena ukuthi uyawa-understand-a yini la mandla, uyawasebenzisa yini ukuthi asebenze at your advantage noma afeve wena ey'ntweni zakho. ubuNkulunkulu yinto enjalo bantwana bakwethu.
So wena mawukholelwa ukuthi uzohlupheka la ezweni ngoba uzojabula mawusushonile noma mawusufile ngale kwethuna ila uzojabula khona, unenkinga enkulu, ulimele ngoba ayikho indawo enjengale. Indawo enjengale ngicabanga ukuthi iyaphela la, ayikho enye njengale, iyona le esinayo. So if wena uzoyeka ukusebenzisa leli thuba ukhohliswe ngabelungu, ukhohliswe ngezincwadi, kuthiwa hlala ethembeni lomkhuleko, ungenzi izinto okumele uzenze ukuze uqhubeke nempilo. Cause sinale mentality, sinalo mqondo wokuthi umuntu onemali yena nezulu akahlangani nalo. Sinalowo mqondo nje thina njengendlu emnyama sifundiswe into engahlangani. Kuthiwa akufanele ucebe ngoba manje leyo nto yokwenza umuntu kasathane, imali impande yesono. Yini lento ekhulunywa ngabantu bafowethu? Sididiyelane. Yebo, impande yesono mawuzoyibuka technically ngokubuka ama-result, but futhi iyaba impande yenjabulo kumuntu. So lezi zinto lezi abantu bangayididi, bengavumeli abantu basuse i-focus empilweni yabo bayisketharishe igcwale yonke indawo, cause njengamanje abantu abazazi babhizi ngani, balibele utshwala, belibele ukwenza izinto ezingabasiza empilweni, bayabulalana, which is something engeke ize kuprofithe wena. Mhlambe ungathi yakuprofitha mawuthole leyo mali ngokubulala umuntu or stuff, mhlawumbe uholeliwe, but leyo nto le iyakudla ngaphakathi, iyakulimaza, iqeda uqobo lwakho, ilimaza wena ngqo. Wena ungayibona ubulala abantu, but ekugcineni kwakho konke uzibulala wena. Angisho ukuthi ngiyabajaji abantu abakwenzayo lokho, angibajaji, angilona ijaji, angiyena umehluleli. Umuntu unezinqumo zakhe futhi uphiliswa zinqumo zakhe. Even if mina ufika kumina ungitshela no, usebenza lowo msebenzi lo, ufuna ukuthi ngikusize kanje kanje, ngiyakhona ukukusiza cause akuyona i-duty yami ukukujaja. Mina ngikunikeza izinto uhambe wenze iy'mfuno zakho cause ngiya-understand ukuthi akuwona umuthi engunika wona owenza lezi zinto ozifunayo, uwena owenza lezi zinto ozifunayo, but umuthi usebenza as i-extension, as amathuluzi akulekelelayo ukuthi le nto oyifunayo yenzeke. Uyayibona leyo nto leyo? Angazi le nto ungayichaza kanjani ukuze abantu bayizwe, but amandla onawo Khehla akuwena wonke. Kuphela fanele uthole iy'ndlela ey'-right zokwazi uku-activate la mandla. Akusho ukuthi uma u-activate la mandla usuzoba uNkulunkulu ezweni, but awuzukuba nazo iy'nkinga ezikwenza ukuthi ucabange ukuzibulala, awuzukuba nazo iy'nkinga ey'kwenza ukuthi ungalali ebusuku, awuzukuba nazo iy'nkinga ey'ngenasidingo nengenamsebenzi. Kufanele impilo yakho ibe nokuthula. Ukuthula-ke awukucingi, uyazenzela. Ukuthula kusuka ey'nqumeni zakho, ucabanga kanjani. Impilo yakho inakho ukuthula. Uma ucabanga unakho ukuthula, noma mhlambe ucabanga i-chaos yodwa, into engeke izikuse phambili kunalokho ezokudonsela emuva. Mhlambe nje ngikusize, kunabantu abangakwazi ukukhuleka ukuthandaza ngesimo sokuthi aba-understand ukuthi kuyini ukukhuleka. Kunabantu abangakwazi ukuphahla ngesimo sokuthi aba-understand ukuthi kuyini ukuphahla. Kunabantu abangakwazi ukudumisa lento yokucula. Ukucula kahle kahle angingeve ngoba kudunyiswa uNkulunkulu ngempela noma kudunyiswa umuntu thizeni ophezulu le. Lesikhathi ucula khona into eyenzakalayo kuwena emzimbeni wakho ngoba wakhiwe ukuthi ukwazi ukwenza izinto eziyimfihlo ngomzimba wakho. Nkosi yami angazi le nto nayichaza kanjani lento ukuze nizwe. Like uma ucula umzimba wakho kunezinto ozenzayo cause the time ucula uvusa uqobo lwakho cause ukucula kuyinto ejule kakhulu, akufani nokukhuluma. But abanye-ke kuyabahlula futhi kwanalokho cause ukucula, ukuthandaza, ukuphahla, lezi zinto zenza umsebenzi owodwa ukukufocusisa i-attention yakho ifocus-e kuleyo nto leyo osuke uyifuna noma leyo nto osuke uyicela. Ngizokunikeza i-technique elula ezokwazi ukukusiza, ayinabungozi, ayinankinga, ayisabisi, yinto nje ethule kuphela kodwa izokwenza umehluko empilweni yakho. Awenze kanje, njalo before uphume uvuke embhedeni, awuhamishe. Khona lento le eyenziwa kakhulu eZion le yokuthi bayenza futhi nama-Muslim ayenza leyo nto leyo. Umsebenzi waleya nto ngani zakwethu wedlula ukukhuleka, wedlula ukucula, wedlula ukuphahla.
cause leya nto leyana yenza ukuthi umqondo wakho ube kwi-peace, umqondo wakho uyathula, ulalele imvelo ikhuluma, ulalele umvelo enqangi ikhuluma, ulalele iy'thunywa zakho, ulalele imimoya evuka lapha kuwena, equbuka lapha kuwena lesikhathi uhamisha, cause lesikhathi uhamisha umzimba wakho wonke usuke uvibrate-a, noma usuke ungeke uwuzwe wena but i-vibration uyayizwa ngisho ubeka isandla la esifubeni, but ukuthi lento le iya-vibrate-a, idedela i-frequency thizeni. So yonke indawo esuke ine-space somoya emzimbeni wakho, leyo ndawo isuke i-vibrate-a, uma i-vibrate-a leyo ndawo ivusa imimoya, ivusa izinto ezithile la kuma-energy pathways emzimbeni wakho, okuyinto ejule kakhulu. Angeke ngikwazi ukuyichaza scientifically i-process esuke iyenzeka noma i-mechanism esuke iyenzeka lesikhathi kwenzeka lento, but leyo nto yenzela ukuthi i-result-a ekuthenini umzimba wakho u-relax-e, umqondo wakho u-relax-e, indlela ocabanga ngayo izoshintsha, indlela owenza ngayo izinto izoshintsha, because bafowethu into eshaya kakhulu umqondo wethu une-chaos. Une-chaos umqondo wethu, ugcwele izinto ezingenamsebenzi, izinto ezingenasidingo and siyazi-entertain-a. Yingakho kuthiwa sinamadimoni noma sinemimoya emibi. Usuka wena bese ufida le mimoya ekubuyisela emuva, uyifida kanjani na? Uyayi-entertain. Kanti uma uthatha isinqumo sokunga-entertain amasimba empilweni yakho, angeke anzenzeka amasimba empilweni yakho. Kwenzeka amasimba empilweni yakho it's because nawe u-entertain amasimba futhi ucabanga amasimba. Yebo le nto leyo. Le nto lena is not about ukuhlakanipha, it's about ukuzinika isineke, ucubungule, uqaphele izinto ozenzayo, uqaphele izimo eziningi empilweni. Asiyivale bogogo ngoba angeke nize niyiqonde bakithi, angeke. Angiboni mhlambe nangendlela engithula ngayo kunzima ukuthi niyiqonde, but ngiyafisa ukuthi ni-understand-e le nto le. Zinike isikhathi ngomqondo wakho, uyinike isikhathi ngomzimba wakho. Leyo nto leyo yokwenzela umehluko empilweni yakho. Ufunde izinto ezenziwayo ezweni, ufunde iy'ncwadi ey'julile, ufunde ulwazi oludala, ufunde ngokusebenza komoya womuntu nangomphefumulo womuntu. Lukhona ulwazi, bakhona obaba oCredo Muthu, abantu abebekhona phambilini, bakhona olokhuzana, oMamponga, o-Professor Mamponga, bakhona abantu baningi bafowethu, abantu esingarifeya kubona noma esingabuka kubona izinto ezijulile, fana ney'ncwadi ezindala, uhamba uthola amakhurani kanjena, uthola ulwazi olunesiqu, ulwazi oluvuthiwe. Yeka indaba yamaTestamenti le, indaba yamaTestamenti izokulimaza, uthole ulwazi olujulile, wazi ney'ncwadi zo-Enoch kanje, iy'ncwadi zo-John, iy'ncwadi zo-Moses, wazi zonke lezi zinto lezi, so that uzovuleka la emqondweni, wazi izinto ezifihliwe kuwena. Because as much as usiko sinalo, but le nto le isuke isihlangene iyinto eyodwa uma uyibheka kahle kahle. Yonke le nto eyenziwa la emhlabeni, la masiko ahlukene nani nani, sizama ukusolva inkinga eyi-one kahle kahle ngey'ndlela ey'ningi ezehlukahlukene. So wena fanele uhlanganise lolu lwazi, uthole indlela eyodwa ezokwazi ukuthi ihlanganise lezi zinto zakho zikukhiphele i-answer ephilayo. Vuka mntomnyama, vukani ngani zakwethu, umuthi ukhona, uyagaya umuthi, but angeke siwugaye umuthi umqondo wakho ungekho esimeni noma unga-understand-i amandla onawo ukuthi angakanani. Angeke size sikwazi ukukusiza. Kodwa-ke angisho ukuthi ngithini ngani zakwethu, sifunda ngawo amaphutha, asiqhubeke sifune ulwazi, sikhule siye phambili. Sikhule siye phambili bafowethu. Abadinga umkhulu, ukhona umkhulu uyatholakala. Imithi nginayo, hhayi ukuthi anginayo imithi, nginayo imithi, yonqwaba. Ngisho leyo ucabanga ukuthi mhlawumbe wena angiyiphathi, nginayo ngiyayiphatha. It's just that ngizama ukuthi ni-understand-e zonke izinto ngale kokuthi nginidayisele imithi nani nani nani, because le mithi engiyihlanganisayo isikhathi esiningi ijabulisa umoya wami. Ngiyathanda ukuhlanganisa umuthi, yinto engiyiphiwe, yinto engiyidalelwe ukuyenza. So ngisuke sengishera nabantu just for ukuthi ngingagcini ngumuntu lolu lwazi olugcina kuyena, ngikwazi ukuthi ngishere nabanye abantu information. So ngani zakwethu abangidingayo ngicela bangi-WhatsApp, bangangifoneli, ngiyacela ngani zakwethu. Uma ungifonelile akunankinga, but most of the time awuzuke ungithola uma ungifonela. It's better if uzongi-WhatsApp. Ngikhulu nogada-ke leyo ngani zakwethu, angishintshi-ke mina, nginjena emini nobusuku-ke, nginjena ngani zakwethu. Ubunyanga yinto engiyiphiwe, yinto engizelwe nayo, akuyona into engihambe ngiyifosa. So
Angifuni umuntu angibuze imibuzo ukuthi uyinyanga enjani kanje kanje kanje, ngiyinyanga yamanje kahle kahle. Angeke sisho kanje, ngiyinyanga ka-2026. Kufanele u-understand ukuthi imihlaba esiphila kuwona akuwona lo ebesiphila kuwona phambilini, omunye umhlaba lo. Kufanele kube nendlela ethile yokucabanga, siyeke ukuqola abantu, siyeke ukudlala ngabantu. Akufanele ngikhulume nawe ngikutshele ngento engekho, kufanele ngikhulume ngento nawe oyibonayo eyenza isense, cause isense into ebalulekile. Angeke lokhu ngithi mina nginemkhova la, nginetikoloshi, nginani nani, kodwa nginazo iy'poki noma nginazo izinto ezingabonakali. Uyayibona leyo nto leyo? Hhayi ukuthi ziyabonakala lezi zinto enginazo, nginazo kodwa izinto futhi. Uma ufuna ukuthi ngikuphruvele ukuthi zikhona, ngingakwazi ukukuphruvela ngey'ndlela zami ezithile, but anginazo izinto mina ekuthiwa uzozishutha la uthi otikoloshi, imkhova, no, angizenzi lezo zinto, angikwazi. Mina into engikwaziyo, ngikwazi uku-manipulate ama-energies, ngikwazi ukuhlanganisa iy'hlahla, ngikwazi ukuxhumanisa imimoya, iyona nto engiyaziyo. Insumansumane angikholelwa kakhulu kuyona, but angisho ukuthi ayikho. Uyangizwa mfowethu? Angisho ukuthi ayikho but angikholelwa kuyona.